Sanibonani, umqeqeshi wensizwa lo. Bathi ubhuntsubhuntshu uginqa njengephuzu umatshitshi iqhumane. Bathi umfana empande semncane odanga bathi dabethi mdala ndica bamsukela bathenga nesihlaza coy. Ufunza abaphathi bezwe nqamalala lo dwebisha bathi untombi zimdonsa ngentshebe. Sithi umuhle webhuntsubhuntshu. Umuhle umatshitshi iqhumane. So mfowethu namhlanje ngithi nje ake ngibe mfishane. Ngithi nje ukukunikeza ama tips. Ama basics mawuthanda kodwa nje ngithi angineza ama tips nje ambalwa kakhisi yabona ukuze indlela yakho ngoba phela yonke into iqala phezulu. Mawubhede phezulu wabheda kukhisi kuyenzeka ugcine uhambo lakho liphelele lapho. Igcina ingane ingabe sakuvulelanga igcine nje imishini yakhe ifele kanjalo yabona. Baningi befika nazo izingane endlini. Uthola ukuthi indlela enze ngayo umjida ayiqabule ngayo ingane wayithana off yabona. So uyagcina nje yagcina ingasafuni lutho yafuna ukuhamba nje futhi kwaleso sikhathi waluza kanjalo agcine emangala nawe uthi hayi yini ayenze wrong kanti cha ukhisi wakhe uhlula nje ama basics yabona. So ngithi ngikupheke lo basics ukuze nawe uzokwazi ukuthi wenze ngendlela efanele wenze ngayo yabona. So into ekufanele uyazi ke ngokhisi yabona kuyenzeka kwesinye isikhathi uthole ukuthi uhlangana nomuntu omdala mhlawumbe intombi nje endala kunawe mhlawumbe for the first time mhlawumbe uzoyiqabula. Hayi unethemba nalo ukuthi hayi lo muntu omdala uyayazi lento kanti cha akazi lutho. Umuntu wakhona mangabe eqabula uthole ukuthi ufike aqabule so unebhadi ngempela yabona khona ithekeni uthole ukuthi uyaqabula umntathu uyaqabula eqabulule udebol ngenzansi aqabula ngenhla aqabula ngenzansi aqabula ngenhla nakhona ibaby kiss yabona bese leyo nto uzibiza ngokiss yabona. Angazi ukuthi abanye abantu ngempela benza kanjani. Athi umuntu uyaqabule benza kanjalo. Omunye uthola ukuthi uyayiqinisa indebe zakhe yabona ukuthi mangabe seniqedile uzwa nje inalithi zilokhu zigwaza sigwaza indebe bese uyaxaya ukuthi what kind of a kiss leyo ubuyithola kulomuntu yabona. So izinto ezikanjalo ngoba naye phela usuke engazenzi usuke engazi. So mangabe ke ukuthi umuntu wakho kanjalo kufanele umtshele kwezikabhoqo noma kuumuntu nje mhlawumbe usanda kutholana naye umtshele kwezikabhoqo uthi yabona ntombazane ukiss awazi inhlobo yabona. Ungamfihleli kufanele understand nawe ukuthi hayi angikwazi ukuyenza lento. So njengoba ungakwazi ukuyenza umthetho hayi ngizokufundisa ungasabi ungakhathazeki ngizokufundisa nangempela umfundiseke ukuthi hayi kwenziwa nje umthetho hayi indebe ziyathanjiswa ungayiqinise ngathi amatshe yabona. Usuke kabe seniqedile usukwazi inalithi noma umuntu wakhona mangabe enza ukhipha lonke ulimo ngathi undertaker yabona ukuthi ihlanza zonke lezo zinto umtrain kahle ngoba umuntu wakho uyazenzela yena uyasifundisela umuntu wakho ukuthi hayi mina ngifuna ukwenziwa nje noma ngabe nithiwa niyazithokozisa ke engasakhuluma ngokhisi kuphela kuyakusiza ukuthi umuntu umvezele ukuthi hayi mina ngithokoza mangabe ngenziwa kanje yabona futhi ukwenziwa kanje angikuthandi yabona. Naye ke futhi kumsebenzi wakhe ngoba phela awusona isangoma ngeke umuntu uzubhula ukuthi hayi ukuze abe right kufanele ngenze kanje kufanele akuvezele yena akukhombisa ukuthi hayi uyathokoza mangabe umenza kanje and akathanda ukwenziwa kanje yabona ukuze uzomazi in and out yabona. So into ekufanele uyazi ke ngokhisi ukuthi uyabona njengoba ngisho ukuthi kufanele uzithambise indebe zakho kufanele uzithambise indebe kufanele uzithambise yabona. So mangabe uqabulana nentombazane yabona athi nizokuqala amakhandeni eqondene kanje yabona. So niyaqabulana okay. So the moment lokhu niqabulana ke ngayibiza ngani ukufuduma noma ukushisa kuyanyuka ake ngisho kanjalo yabo. Ukufudumala noma ukushisa kuyanyuka kunina nobabili yabo. I-temperature iyanyuka kunina. So the moment i-temperature inyuka so mangabe ithekeni uyibona ukuthi hayi isithilithela ngapha kancane nawe kumsebenzi wakho utwenze njani ugobele on the opposite direction yabona ukuze indaba ukwenza lokho ukuze phela indebe zenu zizokwazi ukuthi zihlangane kahle
zibe imbumba ukwazi ukuthi ke ushaya ukiss owenze njani ofika enhlizweni hayi ukiss ogcina icala nje yabona so umuntu mangabe ethi nawe kumsebenzi wakho uzomuvele ku direction opposite yabona iyaphambana meshona ngapha ushona ngapha yabona kanjalo nakhona ke hayi ukuthi itheke mangabe uyibona ukuthi hayi mhlambi izama ukuthi khona phela izokwazi ukuthi niqabulane kahle hayi wena uyayivusa ikhanda uyayiqondisa ufuna nje niqabulane kanje ngeke uze uenjoy ikiss mangabe shiwa nihlezi niqabulane nime kanje yabo fanele omunye umuvela ngapha nawe umuvela ngapha mangabe buya nawe uyabuya bese shona ngapha kanjalo yabo i-movement leyo basic ekufanele uyazi wonke umuntu oqabulayo ufanele ayazi yabona ngoba content ukuthi uyayiqabula hayi uthi usathi phela ufuna ukuyiqabula kahle hayi ibuyise ingane yabantu iqondise izikubambe manje ubuyabona ukuthi lokhu unyakaza wena yabona ibambe nje ngqi awusakwazi hayi uvela ubona ukuthi ngihlangene nenkinga yabona into ongayazi le ngibhekene nayo okokuqala lokho ekufanele ukwazi yabona so okunye kufanele ukwazi yabona mangabe uqabulana nentombazana indebe zakho njengoba ngikutshela ukuthi kufanele zithambe yabona so ekuthambeni kwazo kufanele nolimi lakhe indlela owenza ngayo kungabe ukuthi ukhipha ulimi uyambhixa ulimi lakho sengathi uundertake ukhiphe lonke ulifake entombazaneni yabona ungayenzi leyo nto ongenani akudependele kuyena intombazana noma ugela ukuthi wenze njani mabe umbona ukuthi hayi uyalikhipha nawe ulimi nawe usungalikhipha lakho kodwa ungalikhiphi lonke yabona kuukuthi nje zithintwane not ngamawala yabona kodwa nje ungajahi ukuthi kube wena osheshe ukulikhipha ngoba omunye umuntu akathandi ukuthi enziwe kanjalo so akudepende kuyena ukuthi yena wenze njani umbona ukuthi uyalikhipha nawe ulikhipheke nge-order ungalikhiphi imawala ngoba leyo nto yiyo ezogcina ukuthi gcina into yakhe ingasaphumelelanga yabona so okunye ke kufanele ukwazi mfowethu yabona nakhona ugcina phela la emlonyeni kuphela mangabe niqabulana ethekeni yabona ngeke ngizwe nje abanye bethi hayi i-soft spot entombazane isemqaleni well baqinisile kodwa ke akusiwona kuphela amantombazane ayithanda noma i-soft spot yawo ela nathi siyinsizwa yabona ukubona ithekeni bangabe igijima la ubona ukuthi hey yabo mhlawumbe nezithokozisa yabo bese gijima la emqaleni yabona uzwa ukitazeka uyakwazi ukitazeka okuhlangene nobumnandi at the same time yabona so uthi hleka kuthi mbamba umsuse yabona kumnandi ngendlela eyisimanga yabona so nawe ke mgijimela la ungagcina umqabula kuphela emlonyeni mgijimela the moment usuwehla kusiya emqaleni mangabe lokile nje noma enenwele yithi ukumdonsa kancane inwele ngemuva ukuze ezobheka phezulu mangabe ebheka phezulu angithi seme kanje bese ukhonzwazi ukuthi ke umgijime kahle kulezi ndawo wehle yabona mawuthi kuyafika ke ncincini ufike nakhona kodwa phela ungagxili unless nisendlini ke inesikhathi sonke yabona hayi lapho ke inesikhathi sonke kodwa nje ukushanja amathashaphu la ncincini phinde ukuphuke njalo uye phezulu yabona so hayi mawenze kanjalo mfowethu ngiyakutshela uyobunqobile okunye okulandelayo kube sekuyiyela ngobani wenze kahle phezulu nakhona indebe zakhe yabona mangabe uyinsizwa kufanele ungashaya ngendebe eziphashile indebe zakho eziphashile awunafanele ube nento yokugcoba mawinsizwa ube nento yokugcoba mongenayo ke iboleke kumjida wakhe ugcobisa umlomo ushaya yabo ugcobe kancancane uyagcoba ungashaya ngendebe ezomile yabona ngathi nje awuzithanda yabona azithamba indebe bona ukuthi hayi insizwa le engathiwa nje ithola ukhisimanje ngoba ekushelelela kamnandi yabona nakhona ke into ekufanele uunderstand mangabe uyohlangana nentombazane noma makunamathuba ukuthi uthole ukisi kubalekile ukuthi ube no sweet yabona noma udla uchappies noma uthola uchappies ngoba kungenza mhlawumbe ubuthula isikhathi eside yabona ngwagcina sekudale ufudumala lemlonyeni wakho uzogcina ukukhipha lentombazaneni igcina isithola ukuthi hayi lo mthida lo
nomlomo onukayo akazinakekile akazithandi yabona kuba buhlungu ke mangabe kuzoba kanjalo kanti into ekufanele uyenze nje iba nosweet noma ube nochepisi ozokwazi ukuthi ukudle mangabe nje uyohlangana nomuntu ithekini ngoba phela kuningi okungenzeka yabo so iba ready ukuthi hayi makwenzeka ke ulithola ithuba lokuqabula hawo ube right yabo nakhona ucupha ungagcini kodwa ngokucupha kuphela ngoba uyabona into ebaleke kakhulu amanzi kufanele amanzi uwajwayele ukwaphuza ungaphuza amanzi ngoba nakho unxaniwe kuphela cha ungazithandi lo uma umuntu wenza njalo usungazithandi ungagcini ngokucupha kuphela waphuza amanzi ngobani uyazi ukuthi umuntu oxubhayo ngisho athi uxubha kathathu ngosuku kodwa amanzi mangabe ungajwayele uwaphuza lo mlomo uyanuka yabo kanti mangabe uyinsizwa mhlambe engakhonzile kakhulu ukuxubha kodwa amanzi ewaphuza kakhulu awunuki lo mlomo yabona as much as amazinyo akhe engcola kodwa umlomo awunuki ngencane amanzi abaleke ngendlela esimanga ngoba usungabuza odokotela uma uthanda ungasesha ufike useshe lento engisho uzobona bazokutshela ukuthi mangabe uphuza amanzi kakhulu ungaphuzi ngoba unxaniwe yabona njengoba ngisho ukuthi usungazithandi mangabe wenze njalo into ebaleke kangaka emzimbeni wakho wena ulinda ukuthi hayi uzoncane kuyima uphuza amanzi nakhona uphuza uhalf weglass noma inkomisha uyiqede yabo phuza nje amanzi ungakancane ushaye nje 2 wenkomishi nama 2 amaglass be right yabona ukuze lokho kuzokusiza ekuthenini umlomo wakho unganuki uxubhe phela ngisho ukuthi usuzoyeka uxubha kodwa nje into ekufanele uyazi okay amanzi ngoba omunye umuntu uthi uphathwe ikhanda njalo indaba amanzi akawaphuzi kanti mangathi uqinisa kakhulu emanzini into ekuthiwa ikhanda hayi mfethu ingahlehla kuwena yabona mina nje ukuphathwa ikhanda into engayazi kade yangigcina leyo nto ngobani ngayibamba lapho uthi hayi mhla ngithola ukuthi hayi kufanele uphuze amanzi ungaphuzi ngoba nakho unxani waphuza phela amanzi hayi ikhanda lidlaleli kuwena yabona so ilezo zinto mfowethu ekufanele uzazi mangabe uyinsizwa ukuze izinto zakho zokuhambela kahle ngoba njengoba ngitshela etheni ungafika naye endlini izimisela ingane ukuthi hayi ziyokhala kodwa masifika endlini uthi hayi ukhisi wakho wena uyibheqa ngolimi ingane ukuthi ayibuyisi ingane igcina itheneka off yabona igcina nje isithi hayi ngisafune lutho ngampela ayehla amathemba mangabe umuntu ehlule ukuqabula uvela ubona nje umuntu ehlule ukuqabula shuthi ke mangabe sekuqhutshekwa kwake kuyobanjani yabona ngoba into ekufanele uyazi ngokhisi ningazithokozisa nomuntu kodwa mangabe ningaqabulani ngeke nize nifike la noma kuvuthwa ndaba obungafika kulona ngokhisi ukukhisi mfethu ubaluleke ngendlela eyisimanga mangabe ungakwenzi lokho ngoba phela mhlambe khona abantu ukuthi abaqabulana hayi bavele shutheke awuvela ubona hayi la kugcina icala nje omunye mekhahlelele waqeda kube kuphelile yabo kanti abantu abathandana kwangempela aba-enjoyayo ukuba ndawonye bayawu-enjoya nokukhisi njengoba kutshela ukukhisi ukhiya mfowethu yiwo ovulayo eminye iminyango elandelayo ngoba wabheda phezulu mancane amathupha ukuthi iphumelele ngenzalo yabo so ngiyathemba ukuthi angizwa and uzokwenza ngendlela efanele sure mfowethu.